Siya esaluni noma ngijabulile kakhulu kusuku lami nje lokuqala ngimkhiphe empilweni yami, so ngimkhiphile nje namhlanje ngathi akayisaluni. Hello. Sanibonani, ninjani? Njani? Siyaphila. Welcome to the Rose. Singanisiza ngani namhlanje? Sokwenza ikhanda, mina ngizoluka i-skirt back, uma uzoqaqa geza ikhanda. Okay, no problem. Nabo sisi abazonisiza ngingaya ngapha. Bazogeza ikhanda kuqala. Njengoba ngangishilo ukuthi-ke ngifuna ukumenzela something, ngimbonge nje ukuthi ungihlale nothando, so iyona ndlela engiqala ngayo-ke le ukuthi ngimkhiphe esaloni ngithi akayowasha lekhanda lakhe elinga right, yeah. Mayaqaqa lapho. Zisaphila kodwa iy'nwele zakho. Njengoba ngimkhipha uma ngifuna ukuzokhuluma naye mayelana nalo mbuzo kade ubuzwa ubaba wamalobolo. Angixoxele ngawe.